Omunye umuntu mengangichaza angathi ngusine oyitshelayo ophakeme ohlinayo kanti mina konke lokho angikuboni. Yabona manje ukuthi kungani usine elolu hlobo lomuntu ingoba uhlukumezekile. Wangasho ngani? Angisabi. Namanje bese akuhlukumeza. Yebo, khona isikhathi omama bejwayele ukungilanda ngasuke ngingangilwana nami ngingane. Yena ngithi uthunyo wena. Indaba yokuthi wahlukunyezwa ngokucansi ufuna ngime nawe ngoba uyingane yami. Ngifuna lento sime nayo siyilwe sobabili sonke. Uyazwa? Lento ayenzayo walibulala ikusasa lakho. Ngidla imali yababa wami. Umatongo beqala ekhala manje. I think ukhalisa ukuthi ingoba mina angilaleli, ingoba mina angazi ngiziphethe noma nginjani. Uyazama ukuthi angiqoqe ngibe ingane ngihlale phansi njengengane zonke kodwa mina ngikwenzi lokho. Nikeza ingane isikhathi. Yekela ukuthanda abafana uzukhohlwa ukuthi uzeke. Thanda umfana bese uthanda kakhulu izingane zakho yena agcina. Uzinakekele. Awuzame indlela yokuphila mfethu. Yamthanda uhulumeni ondla abantu abami. Yamthanda uzanemali. Ingane lesibili nginayo. Unawo umuzi? Cha nginawo ngisahlala ekhaya. Ngondle wena nezingane zakho. Ngiyazibona ukuthi ngikhulile, nginezingane, izingane zizobukelani mina mengizokwenza into ebhedayo. Ngifuna ukuxolisa mamkhulu, nginesho ukuthi ngeke ngiphinde ngimone ngalutho. Ngizoqonda manje ngibe ilengane abayifunayo ukuthi ngibe yiyona. Awamukela uJesu mhlawumbe yena uzongisiza. Ngiyakuzwa. Okay.